Mase ngifikile-ke eGoli, sebengitshela ukuthi-ke angihambe ngibuza noma ubani ama-directions ngoba abantu bala eGoli babambana inkunzi. Nakho-ke sengivele sengiduka-ke eGoli. Phela ngeke ngihlale ngingabuzi ngoba ngizobamba inkunzi. Hhayi ngavele ngathi angibuzeke. Kodwa-ke before ngibuze ngase ngithi angivele ngishintshe i-accent ngikhulume njengabantu bala. Khona abantu bezotshela ukuthi ngwala mese bengangihlukumezi. Hhayi-ke ngificeke le ndoda mese ngiyaqala ngithi, hey mara Joe, mara hlala ngakephi ama-taxi mara aya ngasePonta City mara eh. Ike awu manje mfethu wathi ulokhu uthe mara kanti uyafika la eGoli. Hayi, angifiki. Mina kade ngifika la. Hlala eSoweto, Orlando West. Hlala kuphi ne-Orlando West noma ngihlala khona. Awu udlala qala ngihlala eSoweto mfethu. Qala 5 years back, so nje 5 years back bengivele ngihlala ngihlala la eSoweto, Orlando West. Hayi mina 5 years back mfethu bengingekho la, bengihlala eTsakang. Uhlala kuphi neTsakang boss? Wasulo ngibuza imibuzo ngoba mfethu uyazi indlela noma uyazi?